Siyayidla yonke indawo. La ka-disaster comrade asinayo convener, asinayo coordinator, ngoba nizobala kanjalo. Phela into esiyifunayo sifuna umkhandlu otheni. Yabona ngemuva lekubhaletha 2024-2026 le program iyoziphele u-2026 ngo-October sekungena amakhansela omkhonto wesizwe phasi. So siyacela abaphomuleti, siyacela abayikhuluma kabi sinazivala amavele siyasebenza. Abathubani unjani asinendaba siyasebenza. Ngoba kuthiwa sisebenzi laba mukho nje phomuleti. Uyabuza umthetho sisho umthetho. BMK izobusani sisho umthetho. Awungolele mama sisho umthetho. Elele mama sisho umthetho. Uyabuza umthetho sisho umthetho. BMK izobusani sisho umthetho. But before I'm going to do that, as always, I saw that the whole call. Amanda, Viva MK, Viva. Comrades, again, I'm going to acknowledge Amazon, leadership Amazon. Umeko na ututu, waseka chikumetu. Agapanga misisani ala yekon. Ututu waseka chikumetu, viva na potutu, viva. Umeko waseka ninyo vuvuga. Kaninyo vuvuga, kufana. Aspara misali. Nimkoya bekuma kucha araiko na agapangati. Siya kumela siya iplesi ninelu, siya ukoti. Ubando kona wasya plesi ninelu. Viva la população se pomkize. Machei, se kona. Ubando kona se pomkize. Aí vive lá. Like Makai. Quando Fatim. Bakona você like Makai. Sonar. Viva. Amanda. Away to. Nazenabas. Quando vamos emhlangene. Iyona nto edingakalayo leyo, iyona nto efunakalayo ngaso sonke isikhathi ukuthanda nokuhloniphana. Mhlawumbe ngicela ukuqala ngalelo giya nje. On behalf of the region Makabane, under leadership kaMadlaba, ukhona uMagaye, engakhona uMagaye, kube khona uThabani, uMaphodisa, nabakhomanda amanye anetayo. Don't use this message, Makabane. It's a program, disaster. It's a very important project. It's a very important, some kind of a way. Sorry, Namazan. Oh, comrades, if you don't want to say the program of disaster, the program of the program was in parts. Ubani wabadinga usizo kwazo zonke isikhathi. Niyazi ukuthi umkhonto wasizwe awunayo imali. Kodwa nge-commitment yenu Makabane nange-effort enifakayo nawo wonke umuntu oyisupportayo le program Makabane. Ngithi give big ups ngayo yonke indlela yaqhubeka ukubambana nezandla singayiyekeli i-unit Makabane because without unity,
the project yaka-disaster kabayona impumelelo. Impumelelo ngoba kunale unity ekhona kaMaqabane. So kuzobandekanga ukuthi aqhubeke nokubambisana, aqhubeke nokuba nonembesa, ngoba the problem yawo wokucomrade onalo uzwelo lomuntu odinga usizo, lomuntu oswele, lomuntu osebuhlungwini kaMaqabane. We will understand ukuthi sinawo umasipala la one-department ka-disaster, but niyazi nonke ukuthi lo disaster lo waseThekwini region ngokwamasipala weTheku awasiza abantu bakithi. Not so long ago sibe ne-problem noma sibe ne-crisis yasothongathi lana kuphile yonke imizi yabantu. Umkhonto wesizwe osuke wahlala wabondekelela lapho ulekelele khona abantu bakwazi basizakala. Abantu abukile abasemagunyeni baqhamuka ngoba sebefuna ukuthi bathathe i-credit yomkhonto wesizwe. But you are not going to allow your Maqabane ukuthi kuqhamuka abantu abathize sebezogreba. We understand ukuthi vele namabhodi womkhonto wesizwe antshontsha akekho ngabantu lokho. Namanje bezokutshela ukuthi umsebenzi womkhonto wesizwe umuntu angako wenzakalayo. Bezophinde bezoqhamuka uthatha i-credit Maqabane. Akekwazi isivume leyo, ningayivumi leyo Maqabane. Umsebenzi omuhle uyabonakala ukhulunywa ngawo wonke amakhona eSouth Africa ukuthi eThekwini region kune-problem ekhona yaka-disaster yokuhambela bonke abantu abafuna ukubalekelela. And nabantu bathakasela kakhulu usizo libanikeza lona Maqabane. So kuzoba kuhle kakhulu ukuthi as from lana njengoba befuna ukuthi bayithathe le problem leyo kube problem enkulu kunayo yonke into eSouth Africa. Velana Maqabane, lekelelana lekelela khona ukuthi i-leadership lena ayikho, kodwa ngasekhaya ubone ukuthi khona kudingeka khona, ngoba ubone ukuthi kweminye imizi ubone engathi akushodela ngethini, mhlawumbe unayo imali unokuthi uthenge ibhodlela le-Hellys Maqabane, ayithengele ingane yomuntu ibhodlela, uthengele ithini ukuthi ukwazi incele. Mawubona khona uzodinga i-rice nakhona ngalapho futhi ekhaya, ithenge i-rice ulambise kulowo muzi lokho. Lokho kukodwa kuyosilekelela Maqabane kunalawo makhumule lawo asasithathe kwezinye indawo mhlawumbe kagogo nakunakubo ukuthi abone ukuthi mina ngisasaleleni. Akubalandela bakithi ngoba ngampela into ebesiyidinga ukuthi akube khona ukuzwana, akube khona ukuhloniphana, akulekelelwane ukuthi sonke siphakame namandla. Ngiyabonga. Siyabonga Mkhonto.